come here, let's advise you. Okay. Kahle hle esithenjini nganza kwethu inhloso kusuke kuukuthi kuvuswe umuzi. Kanjani manje? Kanjani? Uma unomfazi wedwa ngeke ezekwazi lo muntu ukukhulisa zonke lezi izingane. Yeah. Isithembu sani kodwa bake sinomholo ongalasti ngisho iviki. How? Ingakho nje nina ngqoka amabhuzi nomani off. Yasoyeta! Izithembe ezibonile lezi. Yabhedle indaba ezithembe. Abantu besifazana abanankinga nokuba sesithenjini. Inkinga ilamadoda athathe isithembe ngenamali. Usho ukuthi imali inkinga la. Musukhala Chris. Nami ngizosuka ngikhala. Cha isithemba ngisifuni. Noma ngathiwe usabane, noma ngathiwe uyasonda, makude sake isithemba ngisifuni. Ngeke ngikudle nalokho kudla okusemzini wakho kunesithemba, into enesithemba ngiyifuni. Why? Tell me why. Naye ngihlumeze intombi yami ngiyithanda ngiyeza isithembu nomunye umuntu ngizokwenza izithe abantu. Uzembuzo. Buzani. Mawenza isithembu uthi akufa ingane ngabani. Nami ngidideke njengane. Mina ngikhipheni. Ngeke ngize ngishare umfana mina. Wamjikela. Wow. Khipheni. Why usho njalo? Ngeke engamayivuma ukuthi mina ngathiwa ngisesithenjini ngoba mina lo ntombazane ngiyibulala ngafa nokufa. Kanyakozwa ngani yami uyaphawula. Noma ngathola leso sithembu lesokutholakala iallowance ka1 million ngikhipheni. Ngasa ngifile ngamane ngingabi yona mina imillionaire. Angeneke mina lapha. Lezi izithembu zene ezibolile ezenza ukuthi size sisabe ukuya emakhaya. Uthini Lazarus? No one is safe here. Mfana. No one here is safe. Dango.